Namuhla njengoba sibuka ilanga lase-Afrika, sibutile ukuthi ngabe lisho kuthini kuleli langa njengomuntu wase-Afrika. Uma ngabe singama-Afrika singathandana, sibumbane, yeke lokucwasana lokhu kubiza abantu bokufika, siwabize ngawo wonke amagama lawa alumelayo. Uma ngabe singabambana ngempela, i-Afrika ingabuya. Singama-Afrika sithandane sodwa. Inkinga yethu singama-Afrika sithanda kakhulu abantu abaqhamuka amazweni angaphesheya, sikhohlwa bakithi abansundu, abala abamnyama, sibabize ngawo wonke amagama leli. Ama-Afrika sibambaneni bakithi. Leli langa lanamhlanje le-Africa Day alitsho nex kimi, msasazi, alitsho nex kimi, kuyafana nje, msasazi. Ilanga lanamuhla njengoba kwi-Africa Day lisho lokukhulu kakhulu, ngoba na umuntu kufanele ukuthi ubati ku-Afrika bakho, ungatikhobosi. Nangabe ungumSwati ukhulume sona lesiSwati, nangabe uhamba etindzaweni letitsite. Njengami nje ngum-Afrika, buka netinto letami tingum-Afrika. Ilanga lanamuhla le-African Day ngiyajabulela kakhulu, liyangikhumbuza ukuthi ngingumu-Afrika, lingikhumbuza nangemvelaphi yami, lingikhumbuza ukuthi ngingumuni. Usuku lanamhlanje lusho olukhulu kakhulu kumina njengom-Afrika, futhi lingikhumbuza ukuthi ngingubani, futhi kubalulekile ukuthi ngiyigqaje njengom-Afrika. Futhi leli langa leli kubalulekile ukuthi sifunde ngomlando wethu ukuze sizofundisa nabantwana bethu mayelana nobu-Afrika kanye namasiko ethu, futhi kubalulekile nokuthi sifunde nangezinye iy'limu. I-Africa Day kum ithetha ukuthi singama-Afrika, singabantu abanye, abantu abayimbumba, abantu abanamasiko.